Into engiphatha kabi ukuthi lana bekunamaphoyisa all around from ekuseni kunamaphoyisa yonke inhlobo yephoyisa ayekho iphoyisa elingekho ukuthi amaphoyisa kusho ukuthi abone nawo kuyisolution ukuthi imoto yami ibeka nje ukuthi kushiswe le moto yakithi iyona solution ezoletha ukuthula kuyo yonke lento ukuthula nje mabebheka nje bona nje from manje kuzoba khona ukuthula kule nakhuzana njengoba sishiselwe imoto nje thina singahlanganele nalutho singazali nalutho ukuthi noma kuthiwa kuyenzeka abantu bayicabazela bodwa abantu baba-Uber sekuzoshiswa imoto ngoba phela akekho waziyo ukuthi kwenzakaleni la nami nje angazi ngizwa kokulela manje mase kushiswa le moto kusho ukuthi iyo le moto kusho ukuthi wonke umuntu wazi ukuthi ile moto ngumnazi wale moto okuflashiswe le moto uye wenze lento eyenzakala emaponi. Mina-ke ngithi ngikhona la umuntu angabe lokho eyedeni mafuna ukunakhuzana ngikhona la umuntu ofuna ungibulala azongibulala la ngilana mina ngikhona la umuntu ofuna whatever afuna ukuyenza ngikhona la mina njoba ngilana nje nginikele ngakho bonke abayeke ukushisa imoto zabo ababushaye mina mangabe ukuthi yini abathu wazana nento sesimapoli ngikhona la ngona ukungibulala very straight ukuthi bengibulala ngiphila kanje.